51. John chapter 6 from verse 51. Mawushe umsebenzi yonke imihla angishumayele zona ezinkulu khona kuthi John chapter 6, sizofunda suka ku verse 51 umoya mphakathi ngivule verse 1 nosemva wami ngidinga. Verse 51 singena enkonzweni yeSidlo seNkosi. Mina ngiyisinkwa esiphilayo amazwi kaJesu lawo esehla ezulwini. Umuntu edla lesi sinkwa uyakuphila phakade. Futhi-ke isinkwa engizakusinikela ngenxa yokuphila kwezwe siyinyama yami. Base bephikisana kodwa abaJuda bethi lo angasinika kanjani inyama yakhe siyidle na? Verse 53 khona uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini uma ningayidli inyama yendodana yomuntu niphuze igazi layo aninakuphila phakathi kwenu. Verse 54, odla inyama yami aphuze igazi lami unokuphila okuphakade. Mina ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. Verse 55, ngokuba inyama yami ingukudla isibindi negazi lami lingukuphuza isibindi. Odla inyama yami aphuze igazi lami uhlala kimi nami kuye. Njengalokhu ubaba ophilayo ungithumile nami ngiphila ngobaba, lowo ongidlayo naye uyakuphila ngami. Lesi siyisinkwa esehle ezulwini kungenjengalokho okhokho benu badlimana bafa, osidlayo lesinkwa yokuphila phakade uJesu Kristu UYINKOSI. Amazwi akhulunywa uJesu acasula abaJuda ebatshela ukuthi uyisinkwa esiphilayo esehle ezulwini. Ebatshela ukuthi okhokho babo kwehla isinkwa futhi ezulwini basidla kodwa bafa. Yena kayisona leso sinkwa esadliwa okhokho bafa, kodwa uyisinkwa esehle ezulwini othi uma usidla bese uyaphila. Uthi futhi isinkwa azokusinikela ngenxa yokuphila kwezwe siyinyama yakhe. Thina-ke siyizwe ngoba siphila ezweni. Ukuze siphile kufanele sidle inyama kaJesu. Ukuze siphile kufanele siphuze igazi likaJesu. Inyama kaJesu isinkwa. Isinkwa yizwi. Umzalwane ongalidli izwi, umzalwane ongakholwa njengokusho kwezwi, akayidli inyama yeNkosi uJesu. Umzalwane onqenayo ukufunda iBhayibheli, umzalwane olufundelwa ngesonto iBhayibheli sesenkonzweni, umzalwane elishona ilanga engalivulanga iBhayibheli, lo mzalwane akayidli inyama kaJesu, akanakho ukuphila okuphakade. Ulifunda kangaki iBhayibheli? Mangasuka nje manje ngithi bonke abantu abanezwi elibabusayo abalifunda izolo abaphakamisa izandla, zingaba ngakanani izandla? Zingaphakama. Kodwa ulindele ukuthi ube nokuphila okuphakade, kodwa ukudla lokhu kudla awuyidli inyama kaJesu, awusidli isinkwa esinguyena. Uthi-ke ku-verse 53 khona uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini uma ningayidli inyama yendodana yomuntu niphuze igazi layo aninakuphila phakathi kwenu. Odla inyama yami aphuze igazi lami unokuphila okuphakade. Sesikhulumile ngenyama ukuthi yini. Siza egazini lakhe okufanele siphuze. Igazi lakhe umoya ongcwele. Igazi lakhe umoya kaNkulunkulu. Njengoba uhlezi phansi
ugijima igazi emzimbeni. Lithi izwi leNkosi umphefumulo uhlala egazini lanoma yini ephilayo. Umphefumulo wakho uhlala egazini. Igazi lakho ilona elikwenza ubelonge kulesi sibongo uphila kusona. UJesu ezofika yathi ngelosi umoya ongcwele uzokwengama uMaria bese okuzozalwa lapho okungcwele okuzothiwa indodana kaNkulunkulu. Wena lo mntwana onaye ingoba kwahlangana wena nomama womntwana noma nobaba womntwana wayesaqhamuka umntwana. So igazi elilomntwana noma igazi elikuwe elikababa wakho yikho ubiza isibongo sikababa wakho. UJesu igazi elikuye umoya ongcwele yikho indodana kaNkulunkulu. Epicatile nje ayidingi umthathu. So ke bese kuhamba ke owesifazana ashintsha isibongo. Kodwa igazi liloku lishila ukuthi wena wakwasibanibani bese kudine kuthiwa uMamkhize. Mhlawumbe uMamkhize wakwaNyana. Akusele ukuthi uMamkhize ngoba kugijima igazi likabani likaMkhize. Sinenkinga yabazalwane abangoma Sathane bebethi banoNkulunkulu empilweni zabo. Igazi likaSathane lisahlezi ngokuyona. Lithi izwi leNkosi onembewu kaNkulunkulu akoni. Ngiyayihlanganisa le nto ubihlangene. Iswele umuntu ozoyithunga ngiyayihlanganisa. So umuntu azafe kuthiwa uMamkhize ukuze kukhunjulwe ukuthi walandwa kaMkhize ngenkomo. Kwenziwa yini wena ufuna uzufe uma Sathane? Funeka sikhumbule ukuthi uJesu wafa wakuthenga. Kanti yena uthi mayisefaka imbewu yakho kuwe awusenzi so. Yindaba wena uphile esonweni. Ungasidli isidlo seNkosi uphile esonweni. Ungasidli isidlo seNkosi ngoba uzoba necala lomzimba negazi likaJesu. Uzophephiswa yiliphi igazi noma icala legazi likaJesu. Isidlo seNkosi asidliwa noma ubani. Sidliwa umuntu osezahlulele wazibona ukuthi ungcwele. Ungcwele yini wena? Asikho yini isono kuwe na? Awukwazi ukudla isidlo seNkosi usewumaSathane. Umntwana kaNkulunkulu ngapha uze ngokuganga. Izwi ke iBhayibheli esilibeka kahle lento John 12. John chapter 1 verse 12. Uthi bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Lithini lesingisi banokhumbulayo? Lithi angisakhumbuli kahle ngesingisi kodwa likhomba ukuthi wa-adoptwa. He gave them the spirit of adoption. Wa-adoptwa ukuze kube umntwana kaNkulunkulu. Elesingisi liyasibandlulula. Lithi asibona abantwana bakaNkulunkulu sikhona nge-adoption. Bese beliphila abazalwane lesingisi. Bangaliphile lesizulu elithi waphiwa amandla kaMoya oNgcwele akwenza ube umntwana kaNkulunkulu. Uma u-adoptiwe ukuba ube umntwana kaNkulunkulu izovuka imbewu yalawo ngowakho. Zizovuka impawu zalawo ngawakhona. Bayazi abantu aba-adopte ingane. Ufika adopte ingane umuntu mhlawumbe akayitholi noma uyazibona nemali eningi ufuna u-adopte ingane ayisize nje ngoba iyintandane. Ikhule lengane uqala imhluphe. Idla ama-drugs yenze yonke lento yenzelwe yonke into ekhaya. Kanti sekuvuka igazi likayise. Yikho ingenabazali nje. Umama wadlwengulwa umuntu olale emgwaqeni. Lengane negazi lalowo muntu. Sinabazalwane abanjalo-ke namanje abangafuni ukuthi ngenxa yamandla bawanikeziwe babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Bangabantwana bakaNkulunkulu through adoption. Ba-adoptwe kuSathane. Kanti kufuneka iphele leyo nto ube ngumntwana kaNkulunkulu ngokuphelele. Phila impilo engcwele phambi ngokungcwele. Isifunda abaseKorinte bokuqala chapter 11
verse 23. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho benganinika khona ukuthi inkosi uJesu ngaloko kusuka kashelwa ngabo wathatha isinkwa wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule verse 25. Kanjalo wathatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha sizivumelwano esisha egazini lami lokhu kwenzeni ngesikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Uma udla isidlo seNkosi uphuza iwayini lenkosi eligazi lenkosi ukwenza ukuthi ukhumbule uJesu. Ngakho kufanele ukwazi ungamhlanganisi nezinto. Verse 26. Ngokuba njalo nxa nidla lesinkwa niphuza lesitsha nimemezela ukufa kwenkosi izibuye. Ngakho-ke lo odla lesi sinkwa aphuze lesitsha seNkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi. Ungakaleliki inkinga ube necala lomzimba semuchazile umzimba ukuthi uJesu odla inyama yami nokuphila okuphakathi aphuze igazi lami abe nokuphila okuphakathi. Verse 28. Kodwa umuntu akazihlolisise khona angakadla lesinkwa aphuze lesitsha ngokukodlayo aphuze uzidlela ziphuzela icala uma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Kufanele uhlukanise umzimba wenkosi ungazidlela uziphuzela icala. Ngenxa yalokho abaningi phakathi kwenu babuthakathaka nabagulayo nabaningana balele. Isidlo seNkosi sikwenza ube buthakathaka kumoya uma usidla ungekho ngcwele. Isidlo seNkosi sikwenza ugule ukhulekelwe ungasindi kanti wadla isidlo seNkosi. Isidlo seNkosi siyabulala uma usidla ungengcwele, siyaphuma nje impela isidumbu ungcwatshwe. Kepha uma besizahlulela thina besingayiwahlulelwa inkosi, kepha nxa sahlulelwa siyayala inkosi ukuze singalahlwa kanye nezwe. Sizahluleleke ngagijimela isidlo seNkosi. Asithandi ukuthi sithole icala emndenini wakho uthola ukuthi usufile ngokudla isidlo seNkosi kungafanele. Babenza kahleka abaqala bathi mabefa kade kuphethwe o-Ananiya noSafira bangcwatshwa ngaleso sikhathi. Ngazi noma babeney'ngane noma babengenazo futhi lalingekho icala sezitshela ukuthi hayi oyihlo nonyoko sesibafihlile sebefile baqamba amanga umoya ongcwele. Ngakho ngicela wazi ukuthi uma usukuma uzodla isidlo uqamba amanga kumoya ongcwele uzenza ongcwele ungengcwele. Lithi iBhayibheli yami Matthew chapter 12 verse 30-31. Umuntu ohlambalaza umoya ongcwele ngeke athethelelwe kuleli nakwelizayo. Usuqala-ke ugcwalise uze uyiqede application yesikhoko ngokudla isidlo seNkosi ungengcwele. Kanti besazoba nethuba lokuphenduka uma uzihlolisisa. Asikhuleke. Baba, egameni lomfowethu uJesu ophilayo, siyabonga Nkosi ngale nkonzo yesidlo. Ngiyacela Moya Ongcwele usebenze ukusebenza kungabi bikho ozodla lesidlo kungafanele. Babusise labo Nkosi abazibona abafanele basidle kube ukuhlunyelelwa kwamathambo abo, kube ukuhlunyelelwa kwemphefumulo yabo. Ngalolo suku Nkosi izwi liyasho ukuthi wathi abathi isitsha wabonga wasibusisa. Ngiyacela Nkosi ubusise lesitsha sengisiphethe manje. Sibusise egameni likaJesu kube umzimba wakho Nkosi Jesu, kube igazi lakho. Laba bazophuza bamemezela ukufa kwakho uzukuye. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Wakejisithanda lakhe Yeah.
babhadisa nalaba ababebhabhatiswa namhlanje. Siqala ngabo ukuba badle isidlo seNkosi. Ngizoxola-ke bobaba nabefundisi. Masithi nesidlo seNkosi siqala ngomama, siqala ngabesifazane, sigcine ngabesilisa. Ngiyacela-ke abebebhabhatiswa omama beze ngapha. Ivale nje ividiyo manje ngeke isasebenza ngoba sesiyayaluza.